Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Yabonga kakhulu malume, sesizovala nje nawo umbuzo ogcina sike sabona ensukwini utrenda ngamajubane ayisimangaliso malume lawo uperforma khona kwenye kweindawo abantu bafuna ukwazi malume ngabe kwenzakalani. Ngangiperforma lapha ngirocka kuziwa kuthe kusemnandi kusenjalo abantu bawisa ifence bakwasibondiza itulo and then kwaqhamuka amaphoyisa kuthe kuqhamuka amaphoyisa kanjalo ngezokusha isibhamu ngacela Bafethu senizweleke nani umalume ukuthi uyachaza ukuthi kwase kushubile malume abantu bathi bafuna icompetition wena noDladla sibona ukuthi ngabe ubani ozophuma phambili ukuthi lokubhawula lakho sesovala malume. Lalela ngiyazi ukuthi uDladla nganginikeza inkinga ngempela ngoba naye ngiyakhumbula silapha ku highway ngambona ethi inyawo zami ngibelethe. So ayikobonakala ke nayi bearings yanyamalala naye phela endaweni kwayimanje nje sangaphela endaweni.